Welcome, ladies and gentlemen. I have my guest today. That is my cousin, Zwandile Chabalala. Thanks, bro. How are you, bro? I'm good, and how are you? I'm so good, too. Thanks for joining me today. I've been asking you, and you've been denying me. Why? First, I'd like to say, Raise your voice, bro. first, I would like to say that ngiyazi amagama angeke azale, but this was colorless. But igama angifuni ukusho legama lithi ngiyaqolisa ngoba ngiyazi ukuthi angeke livale namanxeba sengisho lamagama behlezi ithembisa zona. Ithembiso wami zingafezeki. But igama engizolisho ukuthi ngicela uxolo kuwena bafowethu. No stress, bro. Because since bra i-topic yanamhlanje ithi bra Yeah. kungani ama-relationship wa these days afaila No. kungani ama-relationship wa these days afaila? Okay, I like this question, bro, because it's so simple, you know. Rule number 1, they say, love them all, but trust no one. Rule number 2, believe in yourself. Rule number 3, I'd rather tell you this because some people, they don't try even just to get that connection, you know. Firstly, this nowadays, amachito asekasi, I'm sorry. Sewagijima sobuhle. And which is wrong. You understand that, bro? Bheka lalela mfethu. Amachito amanje like ingqondweni like awasanawo umqondo la. Understand? Kodwa bambala. Amachito anothando. You understand? Uchita like just take example, ngiyakuthola. Ichita eli malisi malisheli chela. Yo mabebe zomuhle ngiyathanda. Enhle sobuhle baba. Yo boy yakho. No. Like it's just a red flag, you know. So, lawo magama lawo amanye amantombazane just didn't notice them. Khona abachazikayo, understand. But kunalaba abakhona ukwa-understand lawo magama lawo. No man, yazi lo muntu wakangithanda. Kusho ukuthi umthanda mina bami lento engiyona, lento enginayo, understand. Like khona i-gent e-1, but i-gent talking about the gent. Like when it comes together, we are rather was in compartment. Understand? Ngiyengizoshiya intombazana ukuhlubala. Ngiyamtshela ngani uhlome kahle but ungakusho ukuthi. Understand? Kodwa iyodwa into engisengibhekile lapho. So ngaqala ngabonisa ukuqala. Bese okunye nokunyathela kwaphela kwaphela. Into ebalekile emntwini ukuthi abe nenhliziyo. Yebo ngiyavuma ungaba muhle ume kahle but mongana inhliziyo you cannot go so far. So yeah, Kahle wena Mzwelebo, ma ushela intombi usuke uyishela ngoba yinhle kahle yini oyibhekayo kuqala ma ushela intombazana, yini oyifunayo kuyintombazana ngoba vele uyazi angeke uhlala ungaka kuzomela ube nelikwakho ube neingane if nakhona if ufuna ukushada uzoshada. So uma uthatha intombazana uyifake kwakho yini ozabe uyibhekile kuqala ukuthi lo muntu ufanele umndeni wabaChabalala. lalela. Hayi, yabo lo mbuzo lo like uyangichaza ngoba ngimnulula like it's just simple, you know. Yeah, listen. Kuze into engiqala ngibheka kwintombazana angigijimisa ubuhle, angigijimisa ukuthi unemali. You understand? Into engigijimisa kuyena, into engifuna ukuqala ukuyibona kuyena, inhliziyo yakhe ngoba imhlophe, unothando. Uyabo umuntu uma akayenza izinto ngothando, inhliziyo yakhe ivulekile. Like it does mean something, ngiyangithola. But most of us amajita like asiqabanga lento le yabo. Khona laba abazoyiqabanga ukuthi no man, this girl like uyangithanda. Umuntu usumbona ngezimo zakhe uma uyakuthanda. Indlela enjabula ngayo, indlela exoxa ngayo, like ngasho ukuthi nje namhlanje uhlangana nomuntu omushashana. Manihlangana ingxoxweni ivele kube nale connection le. No, there's something between you. You two guys.
kahle kahle kungani amajita wanamhlanje aviolent ngale ndlela le ukuthi agcine sewachayisana amantombazana sakaza amantombazana ngama-fridge yini esingayenza ukuthi i-GBV iphele. lalela yabo makhuluma nge-GBV mntana hayi ngixoxele kunamantombazana athi athanda abafana abarough laba abagrind abafundi baya babhonga ngizwile ba ngithi mina abocheri bamanje abasa-freestyle amajita lawa asoft sebafuna la majita lawa rough laba abashayayo bese umuntu ogijima sasekuseni ovula icala sekubona seqhamuka amaveni ayi-6 sengathi ububreji i-vigil kanti hayi neat chapakapha nje hayi bafo kahle bafo bengichatha nomunye umfana izolo angibuza ukuthi yini engayenza ukuthi ama-marks wami abe higher. Mina ngivese ngamtshela ukuthi abheka umfana mawufuna ukuthi ama-marks wakho akhuphuke yabo esikoleni maniqeda ukwenza i-topic or example i-photosynthesis mawubuyela endlini uyahamba uyoyifunda if for sure umema umzwanga uyabuyela uyoyifunda wena leyo photosynthesis uyifake i-topic maniqeda ukuyenza athi uyabuya uyayifunda endlini makumele u-cross-night lawo ma-cross-night one day azokubhadala wena ithini i-point of view yakho ukuthi yini engayenza ukuthi ama-point walo mfana angakhuphuki ngitshele yazi bafuna sokhuluma ngale topic ukuthi how to raise their marks understand ukuthi benginabantu engikhule nabo same streets understand sikhulisa intwana ezigrade yangithola siphusha impilo isikolo but bona when it comes to a high school yazi man akumelanga umuntu ukuthi uzinyeze uzingabaza amandla bayezenyeza too much ego ziningi izitho ezingemuva kwabo understand but bona zange bayibheke leyo nto instead kusuke bagijimisa lo mncintiswano lo odlalwayo loyo ukuthi bagcinise bayenza sebegcine beyisikole even namaye bafethu sesekhona ithuba ukuthi ufilekile wafeyila bra you have to pull up your socks understand yeke uqabanga kakhulu like bemele bayeqabanga kakhulu bathatha inkinga zabazali babazenze zabo bese esikoleni mabafika sebanele inkinga lezo like ngathi ezakwanti ichaba sesebancane kunelisasa emele baliphakamise ngokwabo bayoshanisa elayo ikusasa because abazali bayahamba bayobashiya emuva and kunabanye abantu abasuke bayenza ithembiso ukuthi bafuna abazali babo baphile beso noma sebazikhohliwe lezo ithembiso. Uyazi nanoma ngibabona namuhla ekuseni kwakhona ngaba nalombuzo lokuthi vele babele bagive up azange basaqhubeka isikole kanjalo vele injalo vele nami phela lo mcondo bowuthe uyangena ukuthi amani I think change this game because bese sengihleli la but ngiyacabanga ukuthi no man mina ngibuyele isikole ngabuyela ngaqeda ngigcokile ijezi elimhlophe elibhaliwe la matric ethola manje ukuthi uyazi kulezi insuku mina singaphethe ukushayela phansi nokuthi ngishayele phezulu kunomsindo cha ingoba sengisaba nokuthi izitha zami zizongithekula uma ngishayela phezulu lingaku lezi zinto sengathi ukushayela phansi mfethu everything moyenza private esifani mabapromothile silence injalo mawuceda ukuthola umsebenzi silence cha yazi into engihlekisayo ukuthi bangizondile ukuthi ngizama ukugcina ukunabo nokuthi abanye baba angifuni usizo kubona mfethu in this time of days mfethu ungasabi being light ukuthandwa mfethu isikandela dada nje ukuthi sifuna isibongo manje khathi manje ukuthi sesahleka nabo noma sazi izizo zabo isikhathi sebafo abanye baba basebenzisa amandla omjuda besizwe ayicele phansi ukuthi sesahleka nabo noma sazi
izifiso zabo sikayizibuzi bathi abanye babasebenzisa amandla omlomo ukuthi ukudala bephuzule bathi zobe sibona understand bangibophela amanqinyazi bangitshela uleni impilo yami ukuthi bazoyibhedisa lokho kuchaza ukuthi umuntu nje hayi sengamane ngithembe nje ukuthi ngithembe umuntu understand ukuthi bafunde azi abantu bafo kunenye ivideo engayicreate ukuthi bafo umuntu bafo sengamane bafo ahlale angabi imali ayethola nje ukuthi aqede impilo yakho ahamba uyofasa ahamba ayogibela intaba ayogwaza umhlabathi nomese ayobopha ngentambo ebomvu athi lo ngifuna impilo yakhe ingayendawo ngeshwa nangebhadi leso siqalekiso siyobuyela kuwe yakuzwa sengathi nje ukuthi uganunwa inkinga ukuthi nje ziningi impilo zabantu ebebaphezulu umuntu abamenzanga nix kodwa nje bazohamba bayogibela intaba le boyifasa ngentambo esibofu ukuthi lo muntu lo ngifuna impilo yakhe ingayi phambili angabi nenqubekela phambili ngoba yena uhluliwe yena wakhetha ukudlala abanye abantu basebenza wakhetha ukudlala so manje kungenxa yabantu kungenxa yalo muntu ophumelele and phezu kwalokho ukuthi nje badayisa ngempilo zebathole yabo injabulo sekunzima nokuba abangani beqiniso ngoba bonke baveza izindumhlaso besunza ngempela usho mina ngempela mina ngibonga zona igameko zothanda impilo yami zoba isikhumbuzo ngabonga ithemba phela ziningi inhliziyo eziphumile eziphumile labantu sithathandana nabo ithemba liphelile lokuyini ekutshela abayibabiza ngabethi abangani no like ngiyazibuza ngiyaziphendula lo othi isithana ngempela sibangayo kodwa ngiyake ngiqoqa ukuthi bonke bangizonde bazi bangidudisa amagcano kunawo angisayishile imindela ngoba impela wow laba sebenza ngathi banako konke ngibona abaqaba ofisa ukubuyisa ngothi nowenza ama-plans wawo ngokuyibona laba ababona ngamanzathu wabo caphela isitha sakhe asiphile kude nasiphile kuze kwawo ngothi nowenza izinto zakho ngokuyibona laba ababona ngamanzathu wabo hayi cha akuvumi ngithole ngoba umzwane wathi usonkondlo ngamandla enkondlo bathi ngezinkondlo mase ngisuka ngomsazweni bafo ngicela ubatshela futhi bafuna ukuthinta bangakucontact if you want to contact me or DM me I'm in Facebook WhatsApp my account search Mzwaneli Chabalala. My contact number actually is use WhatsApp app. It's 071 318 7493. See you there, guys. Thank you.